First Samuel chapter number 6 verse number 12 kuphela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela umndeni wonke wakuleli khaya la kwaMathe, ngiyababingelela uncane nabonke egameni lika Jesu. Sibashayele izandla. Jesus zaze zanoma hawi za sekuzongena nezabefundisi. Oyebo. Hallelujah. Jesus. Sanibona nenguka. Hallelujah. Igama elihle leli, igama elinqanda ukufa, li prophetic. Aha. Lisho ukuthi abafi bebancane kodwa bayaguga. Aha. Athokhuluma ngathi athi nose neguke. Athi nose nibempunga. Athi ngintwe. Athi ngiyoloku ngithethe. Athi khalabala milibasi. Elake khalaba. Alifani nelabantu. Alifani nelomakhelwane. Kodela kalikata. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga ukuthi wayiqamba kahle, wayetha kahle lo muntu wayetha lenawo. Aha. Wathi abafi bebancane kodwa bayaguga. Jesus. Mawukuthi ke kuyenzeka befa bebancane namhlanje, it's the end. Aha. Of premature death. Awuyebo. Jesu, I decree and I declare egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lika Jesu. Mangathola nje izince kunezincekazi kaThixo oseyitholile incwadi angifundele uverse number 12 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Incwadi kaSamuel oqala chapter 6 verse 12 wakhona uthi, izinkomo zaqonda endleleni zaya ngaseBethshemeshi. Zihamba ngomendo. Yeah. Zihamba zikhala. Yeah. Zingaphambukeli ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo. Amakhosi amaFilisti azilandela aze afika emkhawulweni waseBethshemeshi. Oh hallelujah. Jesus. Izwi lakho leli baba khuluma ngalo prophet ngalo dalo kungekho kube khona uthena amandla okusindisa imphefumulo, wathi liyakhulula, wathi kukho konke okudaliwe yakudalwa ngalutho ngaphandle kwalo. uNkulunkulu wena lona lodwa liphilile linamandla, uthi libukhali kunenkemba zonke isikandla ngothi zombili, utheni yahlaba liyehlukanisa simakade, wathi liyahlulela ngisho izinhlo zengqondo zenhliziyo nemicabango yengqondo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuluma ngale egameni kaKristu Jesu. Amen. iBhayibheli ke lithi ke bazalwane, ngelinye ilanga kuke kwenzeka umphongolo kaSimakade wasweleka. Mawusweleka umphongolo kaSimakade akusikho ukuthi awusekho, kodwa abantu bakaSimakade basekhona. Into eyenza ukuthi umphongolo kaSimakade kuthiwa wasweleke uhlukene nabanikazi bawo. Ngamanye amazwi abantu bakaSimakade babe ngapha bese umphongolo ube ngapha. Libonga igama lenkosi. Kanti lo mphongolo kuyintoni? Lo mphongolo lithi iBhayibheli ngaphakathi ubukade uphethe induku kaArona. Libonga igama lenkosi. Masizoyikhumbula le nduku, iyona le nduku eyathiphi mayiqinile ezweni laseGibhithe uFaro engafuni ukudedela abantwana baka-Israyeli, ethembe uNkulunkulu bakhe. Akuyona ekaMoses eyaphenduka, kodwa lithi iBhayibheli wayijikijela phansi. U-Aroni yaphenduka yaba njengenyoka. Ake ngimemezele usekhona umphongolo ophethe iprotection yethu. Usekhona umphongolo osilwelayo. Lo mphongolo lona uphethe amandla othi makuvuka inyoka uphenduka ube yinyoka. Makuvuka umthakathi uphenduka ube umthakathi. Makuvuka i-altare uphenduka ube le-altare. Makuvuka ingelosi uphenduka ube ingelosi. Makuvuka isivunuvunu uphenduke ube isivunuvunu. The Bible says, if any enemy raises the standard, your God shall also raise the standard.
usinakade kuPsalms chapter number 35 uthi umuntu afike phakama Jehova yilwa nabalwana ukhona uNkulunkulu onamandla unabalwa nawe ukhona usinakade olwela nayo mata sebembonile angeke asithele angeke asishiye bathi siyamazi umhleli wethu uyahlengana nasempini uyisihlalo sethu igama lakhe lingumphoshongo onamandla olungileyo uyabalekela kulona. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Let me prophesy webazalwane mawusempini uJehova is here to attend impi yakho angazubhekene nawe mhlawumbe uzondwa abantu mhlawumbe uzondwa amakholo mhlawumbe ulwisa abathakathi kodwa usinakade ngiyabuzwa ekhuluma uphakathi kwethu uthi webantu basenguga banothiwa mina Jehova ngizolwela umamolo usekhona number 2 lomphongolo indebe iphakathi lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uIsrayeli esendleleni uNkulunkulu uke wamondla nayimondla uIsrayeli lithi iBhayibheli uMose wathatha 10% wesondlo esasiyimana wasilonda wasibuyisela kuJehova lithi mabevukelwa impi yendlala u10% wabo bese uyaphakama webazalwane awudliwa konke awudla konke uzolamba ulambe isikhathi sokutshala awunambewu ulambe isikhathi sokuvuna awutshalanga kodwa kukhona okubuyiselwayo kusinakade lithi iBhayibheli bake babasemara abamanzi omile waphakama u10% wathi Mose ikingabuka nomalibode ushika amanzi lento igcinayo ungayidli abantu bedla konke yona enamandla okulwela yona enamandla okulwela kunomuntu olambile la kunomuntu oweswele uthi ngoba ngiyakholwa angijoli isono ngiyasinyanya ngiyafasta ngiyathandaza konke ngikwenza kahle kodwa indlala ayipheli ekhaya lami kwenze njalo lalela mntana baba akusona zonke izimpi eziliwa ngomthandazo kodwa impi yendlala iliwa ngokudla kuya ngokuthi wenza njani mhlawusinakade ekuphila kuya ngokuthi wenze njani kuya ngokuthi wenze njani ingani mhlawuhluleka ukuthandaza mhlawuhlaselwa izifo ungasakhulumeki u2 hours 40 minutes wakho that you spend in prayer kuthi iziphi masihlasela sihlasele endaweni yakho umthandazo owawuthandaza kudala kube yiwo ovukayo ukumele webazalwane akudliwa konke webazalwane akuqedwa konke webazalwane akushunyelwa konke kodwa uthi uPawulu siyisikhonzi sevangeli abaphathi imfihlakalo ayimenyezelwa imfihlakalo ayishunyayelwa kodwa imfihlakalo iyagcinwa imfihlakalo mamela mntana baba nansi imfihlakalo ngikunikeza yona lo mphongo